ofundisayo uVabakshni Maharaj. Ngifuna sike sithi nje ukuqhubeka sibheke ibalo zethu lezi esebenza ngama-angle. Kuzosisiza kakhulu, uyazi ukuthi ngiyithanda kakhulu indaba yokwenza njani, yokuhlala ngaso sonke isikhathi uma uqala ukufunda into, noma ngabe usujwayele nje, uzijwayeze nje into ukuyiphinda-phinda, uyenze ube nezibonelo eziningi, ukwenza ukuthi uyijwayele, uyigijimele nje uma uyibona uma ukuthi uvivinyo nje esikoleni. Ngine-angle yami la othi ngizama ukuyiqhubekela, uyayibona ingu-A, B, C, D. Base siyabuzwa, ngizama ukuqhubeka nje kancane ngibe ngikhuluma la, ukuthi ukube umdwebo wethu lona ubuqhubeka ube mude ngokomqondo noma ngamehlo omqondo, siyabona ukuthi hayi ngabe umugqa wethu lona uhamba uya ku-A uya ku-B, ngabe uyaqhubeka kancane kanjalo naku-C, uyaqhubeka kancane nakanjalo naku-A no-C, uyaqhubeka kanjalo naka-B and D, ngabe unokuqhubeka kancane nje. Asibona ukuthi-ke sabona nani nendaba ukuthi sifake izimpawu zokuthi ka-B no-D sifake u-parallel kanye nakanjalo naka-A na-C, naku-C, naku-A naku-B uhambisana nobani, no-C no-B. Kodwa-ke umbuzo laphayana uthi asiveze ukuthi i-angle yethu ya-CAB iyalingana noma iyefana futhi no-BDC. Siphinde siveze nanokuthi i-angle yethu ya-ABD iyefana noma iyelingana nani ne-angle yethu ya-DCA. Ya-DCA. Sibona ukuthi lokho kuyiqiniso kangakanani. Asithi ukuveza sibona ukuthi nje base sandisile lapha eduze kwa B, sandisa sathini, sathi E. Asibona ukuthi singaqhubeka kanjani naloko kunye. Thingbo esikhaleni sika E othi ngisehlisela ngithi E B D wethu ngathi uyalingana noma uyafana nobani ne-angle lapha. Uyabona sengisebenzisa i-angle yaka EBD ngoba ngeqisile noma ngandisile ngo-E wami, komele ngiwusebenzise phela ngabe ngiwufakeleni ungenasidingo. Asibone ngithi EBD dlulele ngibe ne-triangle yami ngithi CDB. Uma ngidlulela ngibe ne-triangle yami ya CDB, awuthi ngigoqa la ngisho ukuthi halala sesifinyelele kokuqala esikubuze ukuthi siveze ukuthi u-CBA no BDC uyangenelana noma kuyefana. Ngikuphi okunye okushodayo? Sithi ukwandisa la ka-A singathi u-F, basandisa ka-A ngoba bese sisebenzisile u-E, ngakho singandisa sithini, sithi F. Asibona ukuthi uma siqhubeka noma singenela sithi u-ACD uyalingana noma uyefana nobani no-FAC njengama-angles a-alternate njengokuthi ayasebenzisana noma angenelana kuma-interior, okusho ukuthi ngaphakathi. Khumbula igama lethu lithi interior liqonda ukuthini, liqonda ukuthi okungaphakathi. Sibambe ubhekisise u-FAC wethu, ungavumi ungabhekanga. U-FAC wethu uyelingana noma uyefana, singaqhathanisana yiphi no-ABD. Awubheke u-ABD, ABD nange laphaya uzibuza ukuthi engabe akusilona yini iphutha lelo. Akuyona into enjengale oyidingayo leyo noma iqiniso lo osuyitholile la ngezansi. Uyabona ukuthi ukwenza le bali into elula kanjani nje, asidinge inombolo nani, sifuna nje ukubheka ukuthi ama-angle ethu ayangenelana, ayasebenzisana, nanokuthi asizana kanjani.